namhlanje ubizwa ngenyoni umuhlala umfazi omnyama ubizwe ngedimoni muhlabile for abadala bakubiza ngenhlobo endiyala mosaqoka impahla yakhe amanga aqoka ibheshu manje bazothi ngiyasangana okuyibuyela esimpandeni ngithi Inyanga edumile yaseNingizimu Afrika esifundazweni saKwaZulu-Natal uDr Khehlelezi waprofeta ngomsakazo omkhulu wase-KZN osakazela kiNingizimu Afrika yonke namazwe kangaphandle obizwa ngokhozi FM. Lo msakazo usushiwe ngabasakazi abaningi kulonyaka. Dr Khehlelezi wafeza ke isiprofeto sokuthi kulo msakazo kuzodlula abasakazi ke babeke bathathu ungakapheli ke lonyaka ke sikuwona. uDr Khehlelezi wabukeka njengomuntu oqamba amanga nohubhuza nje ke lapha kuhubhulu kaBhejane. Kodwa kwathi mangabe kudlula emhlabeni kuBK ubheka umchuna abantu ke baqala ke bayibhekisisa ke lento yakhe. Akaqedanga ke lapho uKhehlelezi waphinde wabuya wathi isiprofeto sakhe ke sisamile ukuthi kunomunye kumsakazi ke ozodlula emhlabeni ungakapheli wona ke lonyaka. Nembala kubuya sengazi ukuthi kamagama kaKhehlelezi aya ke abeke iqiniso njengoba kwasiwa phela ukuthi ke isiprofeto kusuke kukabili. Kungenzeka ukuthi ke lo muntu nembala usuke sibonile isiprofeto noma kusuke ehubhela nje kuhubho likaBhejane. Kodwa kuDr Khehlelezi kubuya sengazi ukuthi ungomunye kwabaprophetic okuzothi makuphela ke lonyaka ebeke hlonishwa ngesiprofeto ke sakhe asenza ngalomsakazo ke ukhozi FM. Kwedlula kuBK wakuveza waqinisekisa futhi wathi ke selokhu ukhulume njalo umoya ukuthi kunomunye wesifazana noma kunomunye kumsakazi ozodlula ke emhlabeni ungakapheli ke wona lonyaka. Osukini ke lo namhlanje kubese kuvela ke izindaba zokuthi sekunomsakazi ke osedlulile ke emhlabeni khona ngaphakathi estation ke somsakazo ukhozi FM. uNondumiso Shazo bekade ke sakaza kuhlelo luthi ke njeke lapha ke vumelane ke abantwana ke beze kimi kubika ukuthi uvele wakhala ngekhanda emva kwalo kwabeke sekumenela ukufa. Lo msakazi ubekade ke njeke lapha ke sakaza kulolu hlelo ke ekseni ephinde ke futhi ke beke ngemva kwezintambo. Kodwa kokubonakala oqhame kakhulu ukuthi ke ukugula ke kwakhe akubanga isikhathi eside kube nje ukukhala ngekhanda kwabe kuyamenela ke. Kusekhulunywa lezo futhi ukhona omunye kumsakazi okuthiwa kusabambekile ngenxa yokugula. Lo msakazi okuthiwa kudumile uyasiwa ke futhi useyinhlelweni ke zaphakathi ke neviki abasakazi ke noma nabalandeli ke bokhozi FM bamasike kahle. Kodwa ke lokho kusenyathelwa ke izinyawo njoba kuthiwa kubambekile kusesesibhedlela. Lona ke odlulile emhlabeni uma ngazeka abaningi njengoba ke abekho abantu abekade bekulindela ukuthi ngaba khona kumuntu odlula ke emhlabeni emva kokuthi bebekade ke besalindele ukuthi ke lo osesesibhedlela uyaphuma. Akubanga ke izoke lezo ndaba kube sekuba ngezinye ke ezibathusile ngoba kube sekuvela ukuthi lona kusedlulile emhlabeni emva nje kokukhala ngekhanda kwabeke sekuyamenela ukufa wadlula ke emhlabeni. Umndeni ke nezihlobo kuthiwa ke mabalale ngokuthula. Ngokubuza namhlanje ubizwa ngenyoni umuhlala umfazi omnyama ubizwe ngedimoni muhlabile for abadala bakubiza ngenhlobo endiyala mosaqoka impahla yakhe amanga aqoka ibheshu manje bazothi ngiyasangana okuyibuyela esimpandeni ngithi